This is a drive on Breeze FM. It's a brand new week, and today we kick off in a big way. We've got Umakwaza in the studio who's going to be joining us. He's got something that is happening in our city, and obviously we get to sample some dope music. Keep it locked to Breeze FM at 91.2. Many thanks go out to Uma Lee. She was taking care of business from 12 until 3. She's back tomorrow. Same time, same channel, same station, same frequency. And to those who are joining us on our Facebook Live, good afternoon. Welcome to the biggest show on this side of the hemisphere. Right, let's get the show on the road. We're going to kick off with a brand new song from Umakwaza. This one is titled Indoda Umbrella. Right, after that, we're going to have that conversation. Umbrella. Yeah, so keep it locked to Breeze FM 91.2. Good afternoon. Ingoma entsha evela kuMagwaza ithi yona Indoda Umbrella. Magwaza, siyakwamukela emsakazweni waseBreeze FM. Yes, salona njani? Hayi thina siphilile. Kungabe kunjani lapha evela lapha? Ayi lapha sivela bona kuhle kakhulu. Kodwa yabona uhlola performance asiyabuya lapha. Uzibona kodwa. Indlovu zethu uzibonile? Ngiyabona. Oh, okay. Asogcinele yona. Yeah. Ungayibona nje uvela uthi lena ngiyahambisa. Ajua. Right, kulabanye abantu abaziyo umculo kaMagwaza. Yes. Kodwa bengazi ukuthi kahle uMagwaza kahle ngubani? Uvela phi? Alright. Nje ngibizo lami ngisebenzisa ngomculo. Ngizalwa endaweni yasePlano. Imbandeni. Right. La ngeke khona endaweni yakuChichi. Yikona benza manje ngamanje ngisuke khona. Ngisiza khona la uzibona beforce ngiyawathanda. Hayi siyabona ikakhulu. Umculo lo uqaleni. Eish. Endleleni ngicela ukuthi ngo 1999. Right. Ikakhulu bese kuMadalapho. Okay. Ngabuya kuMadalapho ngasebenza lesikhathi eside kakhulu. Kwazi ukuthi iminyaka yabo yazengaya kuNdolwane neSuper Sound. From uNdolwane lapho ngasuka khona. She's 2011. That's 2010. And khona ukukhipha ezenzimali ngedwa. Sengiqala ukuba iqembu lami ngedwa. Kodwa iminyaka siminingi semakhathana. Selingama Godfather lo umculo nje. Hey. Right, lokuzwa abantu abaningi Magwaza bethi lo mculo bawuthi irumba. Akusichazele ukuthi umehluko werumba liyane esakhula sizwe thina uKanda Bongo mengale yini or into ezifana nayo? Singathi kwefanana kubona ukuthi umculo sibebiza bethi chimlika. Chimlika, okay. Umculo thina ungani fast kakhulu. Ukudlula laba ababeshaya irumba ngasemuveni. So thina sayengeza le speed mija. Right. So ikubona into yakhala sibebiza bethi chimlika. Ngoba kuyachimlika la. Hayi ngeke ngibone phela. Afuna indoda se. Hey. Yazi ungabona uMagwaza bejayiva uyazibuza ukuthi kanti i-energy levela phi? Unzima vele ngikhuluma njengamanje balinde ngamefa konke sivakatshele endaweni yanabiza bethi koThosa loDumo. Right. Yikho yakhona namhlanje ngihamba malokhu namhla. Right. Lapha nabathi kusehadini koThosa loDumo namhlanje sikhona pha. Sichimilika nje ukuthi okuchimilika kuyabe kunzima. Right. Yeah. Right. Kuqala sikhathi bani? Lapha nasiqala kahle ngo 6. Thina vele sizoze siqhamulela ngale kaphuma. Okay. So 6 to 6. Ilanga kumele liphume. Asifuna abantu benyathelo ezindlu. Thabo sehamba. Right. uMagwaza uhamba labo bani? I-team yami bayibiza bethi iMaCrazy Super Sound Band. Keme Magwaza iMaCrazy Super Sound Band. Right. Yeah. So balaleli njengoba lisizwa uMagwaza ukhona lapha uthi namhlanje akubizwa ozwayo. Okuyabe kusenzakala yiloko. Just for good.
siphenduka sesiye. Alright, kuthiwa akubizwa ozwayo namhlanje kuyabe kukokotshwa kothwasa loduma kwaza ukuthi ukhona liphathele khona. Ukhona ukhulu kakhulu ngaphathele kona lapha namhlanje. Ukhona idlala dali uyayo njoba sikhamba ngendoda i-umbrella manje i-album ebuyayo. Right, kuthiwa yini album leyo? Ngiphela kancane ukuthi sihlale si-ready. Ngibatshela next year. Okay. Ukuthi i-album ithini. Right. Okay. Sisayipheka. Alright. Kulama features akhona kule album entsha abanye abaculi obangane labo to produce the album. Kule ngoma manje ngiwani. Okay. Alright. The man himself. Oh my God. Sipheke. Kodwa abantu bona bayazi ukuthi iminyaka yonke yabajayibisa. Angijabule. Kodwa mina ngijabulele namhlanje ukuthi ngifike e-studio sase-Force. Angikaze ngifike khona namhlanje. Ngijabule kakhulu ukuhlangana nabafowethu abafana nami so ngiyalibonga kakhulu lothando ngendlela enginyamukele ngayo sengathi nangale benganyamukela kanjani. Ukuze ngihlale ngibuya nge-Force. Liyezwa abantu base-Folosi, abantu base-Dobe, abantu base-Monde, Chisuma, Airport, Ndlovu, BH26, 29, Vipforce yonke. Magwaza uthi uthando alubone lapha eBreeze FM. Ufuna ukulibona futhi kini. Alike limtshengisa ukuthi singabantu abalothando olukhulu kakhulu. Right, sithi kumbonga uMagwaza ngokuza lapha e-studio asivakatshele namhlanje. Siyathemba lizophuma liyemsupporta ngoba uyathembisa ukuthi lizokokotsha kuze kuthi 6 to 6 namhlanje celebrate i-Africa Day. Amazwi akho okugcina Magwaza to abalaleli bethu. Ngiyabonga kakhulu abantu base-Victoria Falls. Ngijabula namhlanje ukufika e-studio sango lapho kodwa singisabantu bonke. Asikho sango sodwa. La ngisethi ubona namhlanje ngifikile. Kodwa siyajabula kakhulu usiyamukele Africa Day ngikhulu kakhulu. Usuke ePlant. Right. Ngizojabulela Africa Day e-Force. Indlovu ngiyakho oyibona uhluyithathe vele ngiyakho uyasitshela ukuthi ukuthi ayohambi la uyayichiya siyakugcinela. Okay. I know siyabonga Magwaza. Siyathemba namhlanje uzojabulisa abantu. Sizofika live sithi ukukokotsha okwe 2 minutes 5 seconds. Ungambona ngicela umbizela ama-stage phela chai freestyle. Kubalulekile ngoba. Angisho right, asibonge balaleli, sibonge uMagwaza ube losuku oluhle mlaleli wami. Siya continue nge-drive time right here on Breeze FM 91.2 as we continue dropping jam after jam. It's 17 minutes gone after 3. Siyabonga. Kule nto kufuneka yenza.